mfethu wethu man. Kunzimalanga eshamvela. Kulo kudu. Asonga phakathi man. Asho yangena kunzimalanga yonke ngoba ngizala namantombazana ntombi esangoma khona kaNxumalala. Awu. Hey. Sengicishe ngaze ngalala. Ngizizwa ngisekhaya. Uzenza usekhaya usuzufudumele. Nawo umbhalo ubhaliwe feel it home. Oh madoda, feel the difference ngakuthetha. Akuna 80.0 FM sihlelo na iNkunzimalanga. Apha iNkunzimalanga uyaphila mfethu? Ngiphila njengosheleni bhuti. Ndiyakubona mfethu ukuphila kwakho hayi kusho ukuthi uphila nyani. Ngendlela oyiyo awubuzwa. Ngisola imali ngabe ngifike ngebhanola. Ngabe ufike Yikho ukusola imali. Mfethu kodwa ke uza ngayo imali namhlanje kalpha yakho etasham apho khala ngemali khona ngasiba yenzeni nale mali. INkunzimalanga uyazi game properly sake sabona kanye kwixala idlule apha inqubeni egama la kumnandi ekhaya abusasixuba khona ngen album yayo yayithini amashende yayithini ishende sengiphupha ngisho ngila hey usekhaya emadoda namhlanje ubuya ngealbum yakho ukhala ngemali imali mongenayo imali nothando liyaswela ka ukusondela nje ya mongenamali nothando liyaswela ka xa ingekho imali nothando nasothandweni hey kuba ngathi wedwa ulahliwe ngoba ngisho nje ukuthi ngaswela imali ngaswela uthando kulukhulu bengibhala incwadi kahle kahle yeah ngibhalele abahleli bemicimbi incwadi ebheke kubona le album le ngenze kule game mangathi impela abangiqasha ngale CD hayi Ndiyakuva mfethu mhlawumbe ke kule CD iqukethe ingoma engakhi and futhi ndiyakuva imessage sowuhambele phambili ngoba siyafisa ukwazi uba imessage oyiphethe kule CD album yakho entsha sham ithi ziyishumi nambili ingoma ezikule CD ngicela kakhulu ukuthandweni ngoba ngumuntu othanda ngiphila ngothando futhi into engezwani nayo nje ukuthi ngiphume othandweni hlezi ngisothandweni ngoba siphila ngaphansi kwalo yona into engigcile kuyo nje impela kakhulu khona nekhuluma ngokuthi ngizokushada mntana omuntu ngihlezi ke ngimthembisa umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane uma akamthembisa ithemba libulala iNkunzimalanga kunjalo nje bayamthatha abantu iNkunzimalanga bayayazi abantu kakhulu kazile ndibhe umculo kaMaskandi kodwa bakhona abaqalayo mhlawumbe ukuva iphimbo layo apha ngalixetsha izithethela yona isukaphi iNkunzimalanga siyazi biqhamuke enkandla isukaphi iNkunzimalanga nalomculo ke futhi kaMaskandi iqhamukaphi nawo iNkunzimalanga vele isendaweni yawo vele umculo kaMaskandi vele uMaskandi vele into yasenkandla vele mina nje sengihamba vele la kwahamba khona okhokho ngizothi okhokho opushuwela ngoba badala kuthina kakhulu bazala omkhulu manje nje okhokho vele nje umculo into yasenkandla sukenkandla iNkunzimalanga mfondini inkulu ke inkandla banqamalala la ngikhulele khona enkandla nje okuyinkulu nje ngikhulele emachubeni esigodini sakwashisi ngokuhamba ke ngoba phela umncane hlezi uyinqola siyalandela ngemuva la kuyiwa khona ngibanqamalala njengamanje ngababa uZungu wangena le ndima yomculo langena uthando lwayo lwafika qathatha ukufika kwalo nje ukuthi ngize ngikuthande ngoba kwathi ngo2012 ngihamba ngothenga isiginci kuze kube manje lesiginci ngangaze ngize ngishaye ngoba into mangaphiwa yona usokungaphiwa yona madoda ngasithenga nje kwakhona umfowethu owasifunda washaya lokuyena ongishayela ko manje Ndiyakuva mfowethu man enkuba igama lakhe komnandi ekhaya hlele iNkunzimalanga sixoxa nge-album yakhe entsha sha namhlanje iyaphuma i-album yakhe iNkunzimalanga iyatholakala impela ikhona kumanje oyifuna ngayithola isiphumile zonke izitolo zomculo online nje vele nje ngenza ngokusezingeni ngakhuphuka kakhulu ukhala ngemali ngikhala ngemali impela ngigibela ulisho ukhala ngemali ugibela ulitho impela